Sibanike ithutshana beyilungisa. Sicela nehlisa umoya niyilungise ningeze ukuzongibanga lapha ngiyona intombi mina. Angiyona nje intombi nazi intombi ihlele lapha ikhulunyiswa umuntu ngifuna ukuzobanga mina la. So ngicela ukuthi niyilungise sicela ukunikeza 30 seconds niyilungise kahle. Nabama cellphones bengakhohlwa abafethu ukuthi abe ku mute ukuze soqala umsebenzi ngendlela eyona. Sizothi manga bese niyilungise kahle bese sidedela umfokade abandaba ukuthi asipha sibizele khona la emva kwalokho sothatha imibuzo sobona ukuthi sihamba kanjani ngemibuzo kodwa kuzoba into ethi kuzoba kuba into ethi ayibe structured sizohloniphana ke bafethu ngoba umsebenzi kukhona ama content creators la bafethu. Ama content creators iningabi izinto angazenza ngaphandle ukuthi azophazamisa izintathelo kwangempela ngenhlonipho nje ngenhlonipho enkulu niyazi ngisebenza nani iningi lenu sihlale sibonana ngicela ukuthi ama content creators kungagcini kuba izintatheli ziba nenkinga yabantu abazothathela izinto zokudlala lapha sizama ukulungisa izwe sizama ukulekelela uhulumeni wethu nabaholi bethu asilwi namuntu thina so nina nibuye nifakele izinto zokudlala ezintweni zenu so siyacela ukuthi intatheli iqala kwenzeke kahle ukuthi zime kahle then ke nina bese ningangena ke emaceleni mangabe kungabe ngaphazamiseki kodwa makuthi baphazamiseka sizocela ukuthi ngoba ukhona umfana thina osishutha oqondene nathi so ninike inamba yakhe nina ngama content creators ni share lokho